Yebo yangithenga inyanga yangasekhaya ukuthi ngithandane nawe ngikwazi ukulala nawe ukuze sikwazi ukubulala isibeletho sakho abantwana obatholayo bangaphili. Wena wavuma lokho ngegazi lakho? Amatana abenu. Ngangisadidiswa imali nami ngifuna nje ukuthi sibe nempilo engcono. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sisikhipha izimfihlo nihlelo noLungstar. Namhlanje vashelo mfowethu othi-ke na kunodaba afisa ukudlulisa. Sabona njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Ngicobingelela babukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani babukeli. Ngiqhamuka kwaMaphumulo. Uqhamuka kwaMaphumulo? Yebo. Ubekwa yini lesi sihlalo sobukhosi? Iqalaphi imfihlo? Imfihlo iqala ekuthenini kunezinto engavumelana nazo ngenyanga yangakithi. Yangicela ukuthi ngenze ukukhohlakala nami ngagcina ngikwenzile. Qalaphi ukukhohlakala yini lesivumelane nazenza? Ukukhohlakala yangicela yangibiza. Yase yanginabela ukuthi bifuna lo yasiza. Yase yathi mina ngizama ukuxhumana naye ngoba yona sihlulekile ukumthola. Okay, ngifuna uyiqale ekuqaleni indaba khona ngizoyithola isithombe sayo. Wena ngiyazi ukuthi uyasazi ngoba usiphilile kodwa thina emakhaya asisazi, so ngicela ungiqalele sona ekuqaleni. Inyanga le yayishela usisi yahluleka shuthi ukumthola. Ifuna ukufeza inhloso zayo usisi. The sihlulekile yasiyazama ukuthi ixhumane nami. Saxhumana yase yathi izonginika imali ifuna ngizama ukuthandana nalo sisi. Ifuna ukuthola something esibelethweni sayo. Isibelethweni sayo. Inyanga wena uyazelaphi? Yangakhona vele endaweni. But ngisho ukuthi wayesithathaphi isibindi ukuthi approach wena, is it umuntu omjwayele? Ngisho ukuthi umuntu vele ojwayele ukusiza nje endaweni so uyasazi. Okay. So manje ke ngoba ekuthembisa imali, ukuthembisa malini ngasusitshela? Imali yona enkulu kakhulu. Ngoba imalini? Imali nje enkulu ngempela. Hayibo. Ayisho phela inkulu lento oyenzayo. Ya ungaqhubeka. Imali engango 20,000 masiqeda nje ukwenza leyo nto. Okay. Yeah. So kwakuyini ke lento ayifunayo ke? Wayefuna ukuthi each and every time mayezoteta usisi. Ingane ingaphili. Azenze abakhofu. So wayekuthume ngicela ukuzwa kahle le ndaba. Uthuma wena ukuthi uthandane naye usisi? Yebo. Nathandana naye usisi? Yebo sathandana. Wamshela? Ngamshela usisi nje. Kokhona nezinto anginika zona ukuthi usisi kube lula ukuthi ngimthole. So manje ke masumtholile ngikuzwa ethi ukuthi ke wayifuna uthathe izingane futhi ezakho nawe ngithi. Yebo. So yena wayifinyelela kanjani ezinganeni kwenzakalani? Angazi shuthi khona ayekwenza nje ngazo. Ayengakuvezi kumina. Ngisho ukuthi wena kwakuyini instruction eyanikwa wena ukuthi uzokwenzani? Kwakuwukuthi nje ngizolala naye intombazane. Kuveli ngizama ukuthi ngiphuze nezinto ezokwenza ukuthi nje mangilala naye kuhlalisisa. Okay, sesihlalile ke isisi kwenzakalani? Hayi kwengane yokuqala kaye. Ikhulelwe ke intombazane. Ingane yethu yokuqala. Hayi izalo ingane phela inyanga yokuqala kube ngathi yakhula. Kwesibili inyanga ayi vele nje kufika isikhathi sokuthi ivele ikhale nje ithule. Iveza ikhala ithule? Yebo, yathula du. What do you mean ingane ziyakhala every day? Yona kokukhona ukutehlukile ukukhala kwayo? Vele nje yakhala ngendlela nje ehlukile ebusuku. Yathula du. Yathula. Then kwenzakalani emva lokho? Emva kalokho sayingcwaba ingane. Emva kokuyingcwaba ingane wasethi ngithatha isihlabathi ngibuye naso ngize kuyena isihlabathi sethu. Sethuna? Yeah. Uhamba uniyayo nenyanga. Ngiyonika yona inyanga. Okay, so wakwenza kanye kuphela? Ngakwenza waphinda futhi wathi asiphinde siqhubeke. Waphinda nginika umuntu 20,000? Omunye futhi. Okay. Yebo saphinda futhi kwenzeka same thing futhi. Wamithu sisi. Waphinda wamithu sisi. Into esiyinkinga usethi ngeke isahlala ke la kuyena uzoyibeka lapha kumina. Imancane ngisafuna ukunderstanda yonke lento le. Wamithu sisi kwesibili? Yebo. Mase mithilo kwesibili yashona futhi nengane? Yaphinde futhi naye kwadlula wona. Ishona kanjani?
naye kwadlula inyanga eyodwa yashona njengale yokuqala yakhala nayo yakhala wathatha isihlabathi wawumnika athatha isihlabathi futhi ngamnika kwenzeka kangaki lokho kwenzeka nje inkosi izingane zinhlanu esinazo 5 yebo so amathuna awu5 amathuna awu5 manje ke ngiyazi ukuthi kana waya ngenhloso yokuthi usisi wawusiza umngane wakho ezinyanga but manje awusafall in love naye ngoba phela usukumazi kangcono kumnandini kwenu lokhu umithise ebona ekhala kuzalwa nawe futhi ingane yakho le because uyazi ngithi side yakho le kuwena kuzweli ngathini ngasho ukuthi imali besingidunga umqondo ngasena ndaba ngisho nento engibonayo ukuthi eyami iyakulimaza ekhaya basho ukuthi akuhambe kuyobheka lo mhlola bayasho kodwa nje ekhaya ke babantu abasindisiwe isikhathi esiningi okay so manje ke why usufuna ukuyiconfessa lento ekubeni vele usubeka amathuna awu5 okusho usuyijwayele phela lento ukuthi ngiyabona manje isidla mina manje sengiyabona izingane manje uyibona phi ngiyibona khona egcekeni ngikuzwe ethi ke ngikuzwe uthi ngiyaxoxa ukuphula ngikuzwe uthi ke na inkinga ingane usefuna ihlale nawe yebo inhlabathi le isiza kumina ayisayi kuyena so ingane ngoba uthe uzenza imkhovu wena usuhlala nayo imkhovu endlini ekhaya okusho ukuthi ukuyibona ya ngoba ngiyibona izibonwa yimina ngedwa bonke abanye abayiboni ngoba uthi uyayibona uyibona isano 2 months noma ziyakhula ngiyibona nje ezingane encane enqunu nje yeah ufikeni kuwena ubona ingane yakho phela ingane yakho igazi lakho angisalali ngisho ebusuku ingakho nje manje hayi ngikhathele ukuthi ngidle ngedwa lento so manje si-confessa kuba ngoba uthi ufuna ukuconfessa ufuna ukuconfessa kuyena uma wengane yebo uma wengane unayo i-relationship unalo uthando lakhe noma ke namanje usayilento uthunywe inyanga ukuthi uyenze ngathini lona likhona uthando phela masunayo umuntu isikhathi eside khona into eyidevelopayo so ubona as umuntu ongashada naye maye ngakwazi ukungixolela kulezi okay so ngoba uthi ingane seyifikile lapha ekhaya seyihlala nawe ekhaya zihlalaphi zilalaphi noma ke nayiqhamuke emini kuphela kukhona uround nje okhona egcekeni so nje sivamise ukuyifaka khona ngoba imini omdala ekhaya umfana udila nezinto zempepho yonke into zempepho okay so manje kodwa ke seyivela kuwona lo round sure ukhona umuntu oyazi le ndaba hayi mina nje nalenyanga kuphela wena nenyanga iyazi inyanga ukuthi ke nosokhathele wena uke wamtshela hayi ngithenge ngitshene ngcono isiyozwa nje isiyozwa so manje ufuna enzeni uma wengane ngifuna sizame ukuthi lezi ingane siyilungisele sizenzele umncwabo right nazo ithola ukuphumula kusazokwenzeka inkingi leyo ke manje ngingeda ngeke ngikwazi ukhona mhlawumbe umuntu wesizulu eseniyena azama ukukhuluma naye akekho bengithi angiqale ngikhulume naye before ukhulume naye base niyahamba nobabili okay no ingane bekwamantombazana abafana nje zivela ngokuhluka kwenye inkathi kuvele intombazane phambili kwenye inkathi kuvela umfana nje emehlweni nazo usuke zikubuka emehlweni nje suke zingibuka ngqo inhliziyo yakhe ibe njani ngalowo mzuzu ayayichazeki no it's fine simthinto uma wengane simazisa ngalolu daba senithanda neminyaka emingaki naye uphelile u7 years phelile 7 years ulokhu udlala le game yebo ngoba ke na uthe yes5 yokugcina akazi ku-approach inyanga nje sahlangana naye kweyokugcina nje nginika imali le mali uyidla noba ayona nje ngathi nje ngiyayidla nje naye ngibuye ngimnike phela engazi ukuthi egazi lenyanzakhe le mali yebo sho hayi asemthinto uma wengane simazisa ngalolu daba sizweni ukuthi uzizwa kanjani 5 wonke no asimthinte asimthinte umuntu wakho alright lunjani uvala ngiyaphoqa singitshela Hello. Sabana sesunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsala wakwa Black Life TV kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Singawazi ukukhuluma? Kushaya manje. Okay. La studio ngihleli nomuntu wakho othekena kunemfihlo afisa ukutshela yona. Ungakwazi ukumlalela?
Hawu, yebo ngiyakwazi ukulalela. Okay, ngiyabonga kakhulu ngicela umlaleli. Ngimambe. Sawubona, Yes. unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Njengoba ngisikuthinta nje kunemfihlo engifisa ukutshena yona esingidla isikhathi eside Ihlelani le? emayelana nezingane zethu Iy'ngane zethu sinengane. lezi ezasilahlekela. Oh, Ya. Ngithi mina konke okwenzeka angazi noma uyakhumbula yini. Ngcono ngiqalele ekuqaleni. Kukhona inyanga le yangasekhaya eseke yazama ukuthi ikuthole yangakuthola. ngiyayibona. So yazi emva ukuthi ingakutholi yasixhumana nami ukuthi ngikwazi ukuthi ngithole wena ukuze ikwazi ukufeza lezi zinto ebeyifuna. Oh, So yakwenza yanginika umuthi ukuthi emva kokuthi ngikuthole ngicobe ngaphambi kwesitho sami somzimba ukuthi ukuze masithola izingane lezo izingane zingaphili ikwazi yona ukuthi isebenzise lezo izinto ngendlela yakhe. hayibo. Awungahle kancane. Hayi ngathi uzongiqala phansi angikuzwa kahle. Inyanga yangakithi yenzeni iyakuthenga kwenzakalani awuchazeli. Yebo yangithenga inyanga yangasekhaya ukuthi ngithandane nawe ngikwazi ukulala nawe ukuze sikwazi ukubulala isibeletho sakho abantwana obatholayo bangaphili. Wena uvuma lokho ngegazi lakho. Amatana benu, abenu. Ngangisadidiswa imali nami ngifuna nje ukuthi sibe nempilo engcono. Kahle, uma nje inyanga mangabe kunika umuthi ugcobe, ugcoba mawuzolala nami. Ya bengugcoba mangizolala nawe nje mawuzofika nje bengusebenzisa ngaleso sikhathi. Ugcobela ukuthi kahle. Umuthi ugcobela ukuthi ngikhuleke noma ugcobela ukuthi vele ingane engizoyithola zishone. Umuthi ngigcobela ukuthi izingane ingaphili ngoba vele ikhona into ebengiyisebenzisa ukuthi mangilala nawe isisu sihlale. Oh, busebenzisa kokuningi. Yebo. Ngisho ngabe ngazama uku-understand-a kodwa nje ngizwa kahle. Manje into ebiyenzeka ke lezi izingane seyigcina wagcina ezibeka lapha ekhaya. So zabakhovu nje zilapha ekhaya manje inkinga zibonwa yimina lento isidla mina. Unesibindi sokusho ukuthi iy'ngane zakho imikhofu ezakho zala wena. Mina unendaba negazi lakho. Imali onendaba nayo. Ingakho manje ngifuna ukuthi lento siyilungise. Funathi Ingakho manje ngifuna ukuthi lento sizame ukuthi siyilungise ukuze nawe nobani because uyasho ukuthi imikhofu. Mina mangilungisa izinto nawe kwenzakalani izobuya imikhofu iphile noma umchazele kabanzi. Mhlawumbe understand mhlawumbe khona futhi umuntu engizokwenza ukuthi zibuye zonke zo-5 ziphile. cha into ezokwenza ukuthi ngiyenzele ukuthi ilale ngokuthula manje iphumule. Angisathandi mase. Ngoba sekuthanda wena. Ngiyazi ukuthi lento inzima nami inzima kakhulu kumina eyiqalile lento. Hawu. Yeah. Manje uzoyenza ndlela lokho sizilale ngokuthula ngoba phela sekuthanda wena nenyanga yakho. Awumeke inyanga yakho yona ikuphi? Angiyazi angikhulumanga ngisho nanaye umuntu obekubaleka ukuthi ngikhulume naye wena uma wena. Ukhulume nami awusakhulumi naye manje. Kanti ubani nezokusiza ukuthi uphinde ubuyise futhi. Sizama ukuthi sithole umuntu osizana ngendlela eright azama ukuthi Mina nje usho ukuthi yonke le minyaka ngiphathaka kabi ngiyakhala mhlawumbe inyanga ukuthi sizame ukuthi silungise le ndaba kanti wena uyazi umosha nje imali ikhipha ngoba vele uyazi ikhona esazokuthi. ngiyazi ukuthi lento ibhlungu kuwena kakhulu. Abasekhaya ngidileki ngabo ngoba nabo kade besisiza bezama. Mina into yazi senzisho ukuthi senzile imali sonke wena nabakini idluthu wena gcwalisa imikhofu yini. Ya ingakho ngithi nje lento bengifisa ukuthi ngihlale phansi nomndeni wakini nowasekhaya sizame ukuthi nawe mabantwana phela ubuyenza uwenza indaba ungahlali nenyanga yakho.
ngeke nje izikuvume lokho yobe siyenza okubi nakumina ingakho ngifisa ithi iqala ikwenza sengikulungise khona ongavumi kodwa wavuma ukuthi wena iy'ngane zakho bakhetha ukuthi wena inzalo yakho yonke ibe umkhofu. Ikuphi-ke vele usakuzokusiza empilweni yakho kusuka manje kuya phambili? okuzongisiza ukuthi iy'ngane y'lale ngokuthula sizenzele izinto ngendlela e-right. Hayi shuthi uzozenzela wena ungangifaki lapho. Ngoba zami uzungifaka sekuqaleni. Mina ezami iy'ngane zinathula zalala ngokuthula. Ngathi-ke lo ufuna ukuthi ngilale manje ukuthi chaza ukuthini ukuthi iziphi noma umkhofu siqala phansi ugcina imkhofu manje. Ya nama lento singidle kakhulu ingakho manje isifiso sami ukuthi inqubekela phambili ukuthi ngiyilungise yonke lento. Ngiyazi ukuthi kuzothatha isikhathi ukuthi nawe uyamukele kodwa bengifisa ukuthi siyilungise ndawonye. Ulungise ufuna nje ungizele kahle ngikubona ngoba manje ngoba ungifonela ukuthi nabantu bakho uzongisiza nje ukuthi ufike kahle ungichazela kahle ukuthi mina yonke le minyaka ngiyakhala ngihlupheka sowena. Hayi singazama ukuhlangana kodwa bengifisa sihlangane khona la ngoba ngeke ngikwazi ukuza kini ngiyazi ngagcina kuvuka impi. Angixaka namhlanje bona ngiyamazi hayi wena. Inyanga ngiqambela nje amanga ngiyakusebenzisa kahle. Ngashahle uthwala nangemali eshibhile ngezazi zakho. Inkinga khona into ethelwe nayo ngathi mhlawumbe hayi iyabonakala lezo ngane zokufaka phezulu. Ngasho ngithi shuthi nje yizo. Cabanga nje unakho ukukho nje kokucabanga. Inyanga yakho nje yaphambili angibangaza manje mase ungakabuyeli kuyona ngathi ngakho uthatha yona itshela ukuthi ayikhiphele imikhofu egcwele lapho kini. Ngase singathola umuntu ozokwazi ukusisiza ngendlela ngoba yona ungafaki lapho. Kuyazwakala kodwa bengifisa uze nawe la engikhona sizama ukuyikhuluma ngendlela e-right lento sithola inqubekela phambili. Hawu. Yebo ngiyacela. Hello. Hayi ngathi useqedile. Unjani sesulungisalo? Ngiyaphila. Ngizwa indlela okukhamba ngayo esanda ukutshela indaba ezingaka. Uzizwa unjani? Angazi ukuthi ngenze njani angazi ngizizwa kanjani manje noma ngivele ngiyo because angazi into ukuthi ngifake ekhanda noma kwenza noma mhlawumbe ngiyaphupha. Kodwa nje okwamanje angizazi ngizizwa nginjani. Ngicabanga nami. So uzohamba uyixoxela umndeni? Kuyamele ukuthi ngibatshele because bona kunamanje ba-worried ngami ukuthi kazi kwenzakalani. Abantu manje ukuthi mhlawumbe ngaloya. Kuningi nje sokwenzakalile kusho kumele ngibachazele. Ukuthi kwenzakalani. Okay, kodwa ke uzoyenza lento le ayisuggestayo ukuthi nithole umuntu ingane ikwazi ukuphumula ngokuthula. Asho sozoyenza yena mina suka manje nje. Angicabanga ukuthi kukhona into ezosuka ingihlanganise mina naye. Okay. I know. Ingane ngagcwapha. Angeke ngiphinde futhi ngiphinde wesibili na ukuthi kuthale yaphinde. No, ngiya-understand. Siyabonga kakhulu ukuthi uthathe i-call yethu. Okay then. Uzizwa njani? Ngizizwa ngibuhlungu. Ngoba manje sengimvusela inhlungu eziningi nalezi zokuthi balahleka abantwana masethola ukuthi babakhovu. Inzima leyo nto for wonke umuntu esifazane. Inzima for wonke umuntu. Sikakhulukazi. Ngikuzwa lana uma ukhuluma naye uthi ingane zakho. Wena kuzona nezakho. Ezami. Yini pho ngasho ukuthi ingane zethu? Hayi kube yiphutha. Kuwena lezi ingane mayikhulele bekuyiba u20,000. Ngibona u20,000.
uthi wangena imali bisangidunge nje ingqondo kakhulu. but yokuphinde uyenze lento Angisoze ngaphinda ngayenza. ekusayenza Yeah. so sifundile isifundo. Sifundile isifundo sami ingakho ngithatha inyathelo right. Okay. So ungasutshela umuntu olapha ekhaya ngemali. Ungam-advise uthini mawukuthi ke na imali ihlangene nokuthi alimaze umuntu amthandayo? Ngam-advise nje ukuthi imali iyakwenzisa into ewrong. Fuze nje imali uyisebenzele ngendlela eright ukuze uzohlala ujabulile. Uyasebenza manje? Kumanje angisebenzi lento ingivalele ngisho amathuba omsebenzi nje into zami ihlangahlangene akulungi lutho. So kubalekile ukuthi usheshe uyisukumele. Kubalekile ukuthi ngilungise nje. Kakhulu. Yo, niyizwela ke babukele emakhaya ukuthi ke na hayi le ithi ngabankulu ingabasazeke kodwa sithembe ukuthi bazosithola isixazululo nezingane ikwazi ukuthi iphumule nazo iqhwele phambili la ziyakhona. Asazi ukuthi umuntu mayishona ushoniswapi kodwa ke mawuthi babhize egcekeni shuthi abekho la kufanele babe khona. So kumele lento leyo niphushe ukuze izingane ikwazi ukuphumula. Ungakhohlwa ke lapho EasyBet uBlack 50 capital letters ipromotion code yethu futhi ke na uma uthi unasesakho istory imfihlo ofisa ukisho feel free usdropela imessage uze na uzoxoxa lakho udaba sikwazi ukuxhumanisa nothandiweyo wakho sikwazi usixazulule le ndaba nginithanda kakhulu. Is the Black Life TV.